igama lami nguNozipho kaSibiya. Ngisuka endaweni yaseSikhaweni eMpangeni. Ngijoine uTransnet ngo-2018 as a port worker. From there ngafunda kwamanye ama-programs akhona within the company okukhuphula ama-skills ami. Njengamanje ngisebenza with support group okuyi-HR department as time and attendance administrator. Ukuze ukujoyina kwami i-company ngifunde okuningi even through cultural values e-company okuyi-communication skills ne-customer service. Njengamanje nje i-company is funding for ukuthi ngiqhubeke nezifundo. Njengamanje ngenza i-degree in human resources. So ngithole okuningi kakhulu njengoba sengisebenzela i-company. Impilo ishintshe kakhulu. Ngiyakwazi ukuthi nokuthi ngisupport umndeni wami nezingane zaye esikoleni. Ngakwazi ukuthi ukuthola ngisho imoto engisusa from point A to point B. So impilo nje yaqhubeka nje. Sengifunde kakhulu ke no-importa kwempahla nokungeniswa kwempahla kule hapa. Abafuna ukuza kuzosebenzela uTransnet bengangena ku-website yakwa-Transnet www.transnet.net. Uyangena uyaregister i-profile yakho, ufaka wonke nama-skills akho nawo, uma kunama-vacancies. Then uma befuna ukuthinta yonke information yakho ikhona yonke kuyi-profile yakho. So ngiyabonga kakhulu ku-Transnet onginikeza ithuba lokuthi ngisebenzele wona. Impilo yami ishintshe kakhulu. Konke ngiyakwazi ukuyimela njengomuntu wesifazane, ngiyakwazi ukunakela abantwana bami nomndeni wami. So impilo yami iguquke nje kakhulu.